Gwaza Mkhonto Gwaza, sanibonani okhulumayo uThulani Shongwe, Member of Parliament enimthumele eParliament eCape Town. Namhlanje is day 8 la sikhuluma khona nobaba uSenzo Mchunu, Minister, former Minister owakumele aqoshwe. Cha, sidibene nenkinga ke cha umuntu omdala sigebengu uyabaleka nempendulo. Uvela akhulume intende ungayizwa nokuthi thini. Kanti umbuzo omunye, umbuzo uthi uyiqhitheleni le team le esebenza kangaka ukubamba lezi igebengu ezibulala abantu ekwenzeka nemikhuba yamatekisi ukuthi babulawe, uyiqhitheleni? Impendulo akasinika yona uzowashintsha ngisho igama elithi immediate. Yabo umuntu makathi immediate uthi shesha. Kodwa yena uthi immediate usho ukuthi hamba kancane bese wenza ngendlela slow immediate wakababa uMchunu loyo nobaba uSibiya General. So but South Africans I can promise you ukuthi ekugcineni noma ubuclever ngaba ngakanani uzophuma. Nina ngenani la epage lethu sikhulumeni sixoxeni. Angangeneli ngokufanele ngicela nize sikhulumeni asikhulumeni ingeje nathi, let's talk. Nisibhalele sizokwazi ukuthi sithathe from umqondo wenu ma South Africans ukuthi nikhala ngani exactly. Siyifake la. Isikhathi sokuthi nisibone ngathi ngabantu balezulwini or abantu abanjani, cha sizithunya zenu. Siphelile leso sikhathi leso. Kumele sizwe ngani nisibonise ukuthi nifuna ukuthi nifunani. Siyosebenza into enisithume yona. Nizokwazi kusasa ukuthi manithi anisebenzanga eParliament. Usho ngoba uthi ngakuthuma ukuthi azange ukwenza. Cela inkosi inibusise, amathonga weSouth Africa anibheke, amakhosi eSouth Africa nawo asigadele umhlaba wethu kahle sizowubuyisa umhlaba. Gwaza Mkhonto sizwe gwaza. Phakama Ncamalala phakama.